There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour. There is a race that I must run. There are victories to be won. Gives me power every hour. There is a race that I must run. There are victories to be won. He gives me power every hour. We are running a race. Tell Makarok, we are running a race. Mchele, you must finish this race. Don't die in between. I'll call about 3 which will say, I love you with the love of Jesus. Bahaka bangapa baka bangapa. Utselia valite ne makelwan. Ngapsaputen. There is a race. Hallelujah. Yazi inhliziyo yami iyakhala ngoba angaze ngimthole. Ora ngizonithola eProtea North. Ah my God. Akamashanda. Asiyene ezweni obani abathanda izwi. Oh my God. Nawe Jabulani awumncinyane. Inhliziyo leya iyatha Golgotha. Inhliziyo leya iyatha. As Pamzadla, I'm a worshipper. Come on, Santa. Sometimes I don't preach much. I just worship God. And miracles begins to happen. Abangahambi bahambe. Abangaboni babone. Sesiyezwini. Nginilethele i-preaching machine. Nginilethele a multi-millionaire guy. Nginilethele a walking Bible. Uyalikhuluma nje iBhayibheli. Nkosi yami. Lord, you're worthy. Oh, imani nginjele. Mani worship uNkulunkulu ningamenzi abe i-third part. Angizwa i-miss call. Yabo mathi the Lord is worthy. Nimenza abe i-third part. God said, what's it? You are worthy. Simenza abe uqai. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy. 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 Lord, you're worthy.
Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the man of God. The worshipper. The international speaker. Ibambe. Nkosi yami ibambe. Turning control abantu. She, he, Jesus. What a wonder you are. You are so gentle. You are so true and so kind. You shine. You shine just like a bright. Jesus. Let's welcome the apostle, the prophet, the evangelist, the pastor, the teacher, the international speaker, Lendoda. We are travel every year. I appreciate we learn. Yinye into engithanda ngayo. Meshumela kanayi title. The title of my message tonight is Shumela the Word. The word. Obana bayikhona ile ngishoyo. Amen. Ladies and gentlemen, is my friend. Let's welcome. Angibingelela bonke abafundisi. Khohle ukubabingelela bonke abafundisi ngokushiyashiyana kwekhundla zabo nezitha zonke zika Satan. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Omgqibelo soba nohlengi wemhlaba la ententeni. Oh Jesus. Hallelujah. Bese siyovala ngosigwili animazi beno nosifiso Ncwane. Inkinga yami Bishop Kambule labantu abanikeli. That's my word. Kanti bonke abantu engibalethela ngiyababhabhisa ngendisi. Angibalethi nje push bafana. Yabona akufuneki uma umzalwane udrive imoto moyidumisa ithi inento eyiningi yenza le moto inento eyiningi. All right, asenezwini the multimillionaire, the psalmist. Bishop. Let's welcome Bishop Mpendulo Nkambule from Swaziland. Mbabane Word of Hope Ministries International. Chani Zadla. Amen. Nkosi yezulu nomhlaba wengamele amazulu heno hlaba wengamele bayethe. Lord, we are aware of your presence. We are aware of your glory. We come again tonight. Siza kuwe Nkosi. Just as we are. Siza kuwe Nkosi. Lord, I pray that as I begin to break the bread of life, that our understanding, the eyes of our understanding may be enlightened. Namhle ebusuku Nkosi, wonke umuntu ohleli la asalalele izwi. I pray for the spirit of revelation in the name of Jesus.
Lord, I say be glorified, be exalted. You are worthy of all the glory and of all the praise. You are altogether lovely. You are altogether wonderful. Wena Nkosi umhle kakhulu. Sibabaza igama lakho. Fanelwe ngamandla. Fanelwe ubukhosi. Lithi izwi lakho nguwe izolo. Lithi nguwe namhla. Lithi nguwe naphakade. Ukhona wena. Siyakuzwa phakathi kwethu. Jeremiah uvalelwe njengomlilo emathanjeni. Moya ingcwele. I pray for an understanding. The simplicity of this message. May it bring deliverance and an understanding that will change our lives forever. Egameni lika Jesu Kristu. Bandla lonke lithi amen. Hlonipha umpostoli uJobe umhlobo wami. Ngiyajabula kakhulu ukuthi umpostoli ube khona la. Akusinto encane ukuthi namhla ukhona la. Ukwenza kwaNkulunkulu. Siyathanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu unamandla. God is omnipotent. Unamandla onke. Ayibonge Nkosi. Ngihloniphe ngibingelele futhi ngihloniphe bonke abefundisi abakhona la abazalwane bonke. Sanibonani nonke egameni lika Jesu. I do not want to delay you nor even waste your time. I want to speak some basic principles of the Word of God. Principles that have changed my life. This is what I have done in my life. I have decided, this book must work for me. And it must work for my children. And it must work for my children's children. Nothing else but this book. This is iskia sami sokuba wealthy, iskia sami sokuba millionaire, iskia sami sokuba billionaire. Amanye amagama ungathatha konke kodwa ungishiye nale ncwadi. See, this book, the more I eat this book, the sweeter it gets. Satan into ayisebenzisa ignorance. The biggest weapon of the enemy is ignorance. Bible lithi abantu bambabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Hayi uqobo oluningi. La njengoba sihlela ngaphakama noma ubani azoshumayela nami ngibone ukuthi ngabe ngihleli phansi kwashumayela lo mzalwane. La njengoba nje ngiphethele microphone ngathathwa ngomnye khona la phakathi kwethu ashumayele ngibone ukuthi hayi le ndoda iyashumayela noma lo mama noma lo sisi ngabe ngihleli phansi. But the problem is not the absence of the anointing, especially kithi thina amabandla ethu thina bantu bakithi. I-challenge esinayo is not ukuthi asinagcobo, ugcobo sinalo. I-challenge esinayo abantu abafuna ukuhlala phansi bafundiswe. Ilimi siyazikhuluma, ezinye futhi sezidlala nangazo. Ilimi nje sijule kakhulu elimini, siyazikhuluma ilimi, we speak in tongues, we prophesy, we lay hands on one another, siyawisana, ugcobo liyawa siyawisana ngogcobo, amandla maningi agcwele, and akukho wrong lokho, indlela yokusebenza. Kodwa there is a level that you will not get to. There is a level where only not information but revelation will take you. Information is a system of knowledge. Oyi-acquirishako ebhalwe ngabanye abantu wayifunda kube esikolweni. But i-revelation ingaphezu kwe-information. I-revelation yilesikhathi uJesu bekahamba namadoda ayi-12 awafundisa. And this is what Jesus taught. He taught them the kingdom. Bekaloku abafundisa until one day wababuza lithi mabafika eCaesarea Philippi wathi abantu bathi ngingibani. Number one, bathi bona bathi abanye bathi uElijah, bathi abanye ungomunye wabaprofeti, bathi abanye uJohn uMbhaptisi. Wathi uJesu ngoba nina sengihambe nani almost 3 years manje, sengizohamba nina ke nithi ngingibani. Ngoba sengizwile abantu bezwile ukuthi bathi ngingibani. Kodwa nina ngeke nithathe lokho kushiwo ngabantu ngoba mina ngiloku ngihleli nani.
gradually, Jesus took these men, they were fishermen. These men were tax collectors. These men were accountants. These men, they came from every field of life. But gradually, process, uNkulunkulu uJesu abafundisa slowly, kancane, kancane, until ngalelilanga babuza wathi uPetro, thou art the Christ, Son of the living God. Yabona uPetro uthi wena unguKristu. Uthi uJesu inyama negazi Petro ayingibulelanga lento. Kodwa ubaba osezulwini. Uthi uJesu upon this rock, that is Matthew 16. Uthi nyawo lakhe lami ibandla. Uyabona into zikaJesu ngiyazithanda. Akasho ukuthi uJesu ngizobakhipha emhlabeni. Uthi ngizawulwa phezu kwaleli dwala ngiyawulakha ibandla lami amasango eHades azoba khona next door amasango eHades kodwa ngeke alahlule. uJesu wena namhla you are no more Simon. Legama elithi Simon lisho unstable, lisho someone who is unstable. Legama elithi Simon lisho umuntu ofana nomhlanga who is tossed to and fro by every wind, every doctrine, anything else. Uthi uJesu, today you are no more Simon, you are Peter. Legama elithi Peter lisho ukuthi you are now the stone. Legama elithi makathi uJesu upon this rock usho ukuthi yena uJesu is the rock, Peter is the stone, the little stone that has been cut from the rock. Magati upon this rock uJesu akasho ukuthi upon Peter, no, uthi upon this rock, the confession kaPeter ethi you are the Christ, the Son of the living God. Uthi ngiyolakhe lami ibandla. Upon this confession that I am the Christ, because Christ is the rock and Peter is the stone. Now, immediately asho njalo uJesu, after that uthi uJesu the Son of Man must be glorified. The Son of Man fanele anikelwe abulawe. Because immediately uPeter athole revelation, uJesu wabona ukuthi no, I am closer to the cross. Because Jesus realized ukuthi lento engibafundisa yona sebayibambile. What we lack today is not an anointing. We have too much anointing and too much power. But what we lack is knowledge, divine information, revelation, knowledge. Kuze ukuthi amehlo ethu akamoya akhanyisiswe, amehlo engqondo yethu, eyes of understanding akhanyisiswe. This is what I have learned. Abantu iproblem esinayo abazalwane abafuni ukufunda. Angisho mina uke classini esikolweni yofundela nithi yini lento yenileze nisifundayo engineering. Mina ngisho mina masubuya esikolweni la ufunda khona uhlale phansi noma ungaba udoctor noma ungaba yini. Lalela. Ungaba nama degree I7 ube nama PhD I5. But you will not know this word unless you sit down in a local church. Ufundiswe ama scriptures, the word. Ungaba nemali kodwa if you do not know the word, that is the problem now. See, we are going to confront the spirit of ignorance. We'll confront it in Jesus' name. We'll teach the word until everyone realizes, oh, I have an inheritance. I must not be broke. I must not be poor. For the Lord is my portion. Say amen. So I'm going to teach basically some few principles, what I call the 3 laws. Imithetho A3. I may not finish them today. I may touch on 2 and finish tomorrow. 1, it is the law. See, this is what I like to teach more than anything else. 1, it is the law of confession. 2, it is the law of imagination. 3, it is the law of faith. 1, the law of confession. Umthetho wesivumo. 2, the law of imagination. There is power in imagination. 3, the law of faith. Number 1, Proverbs chapter 18, verse 21. IBhayibheli lithi Proverbs 18:21 ukufa nokuphila, death and life
is in the power of the tongue. Vulu uzobona lokho engikushoyo ukuthi ngisho kona. Death and life is in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Ukufa nokuphila kusemandleni olwimi. Abaluthandayo badla izithelo zalo. Bese lithi, your stomach shall be satisfied by the product of your lips. Ukufa nokuphila ngithi one, the law of confession. This is, I will say, allow me to say, the first law eBhayibhelini apply uNkulunkulu. Bible lithi uNkulunkulu makadala izulu nomhlaba. Now mawufuna incwadi kaColossians, ithi all things were made for him, through him, by him, unto him. Zonke izinto zenziwe ngaye, zenzelwe kuye, zenziwe nguye, akukho okwavela okungavelanga ngaye. Now, little Bible, in him, in the book of Colossians, all things hold together. Now, the first law, uNkulunkulu, little Bible, all things were in him. Ngamanye amagama umhlaba wonke, yonke into beyikuye. Everything was in him. So the first law uNkulunkulu apply what, let there be light. Kwaphuma ukukhanya kuye kwaba khona ukukhanya. The first law of creation, uNkulunkulu usebenzise ukukhuluma. That's why laba abayizangoma, laba niyazazi mos izangoma noma ngikholwa ukuthi anisayi khona. Sangomeni ngikholwa ukuthi anisayi. Kodwa ke niyabazi. First thing abayenzayo bakwata kabi mawufikile, bathukuthela kabi mawufikile ngoba bona bafuna mawukhuluma bathokoza ukuthi ngiyavuma. Siyavuma. Siyavuma. The first law bafuna ukuthi wenze njani na, uvume, confess. You see, uSathane akayenzi into entsha. uSathane usebenzisa lokhu okwakukhona okaNkulunkulu, uSathane akuguculele, akusebenzise. Uma ngabe la iBhayibheli lithi ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Akukho kulomuntu ohlele eceleni kwakho, akukho kulomthakatho wasestradweni sakini, akukho kulaba abakuzondayo. Your life, your prosperity, your wealth, your success, your money isemlonyeni wakho. You need to understand ukuthi akekho umuntu ongakuvimba. No one can stop you. The only person that can stop you is yourself. Uwe ongazivimba, ungazivimba wena ukuthi ungaphumeleli. First thing you do, first thing as Kulmanga is the law of confession. Now, today I want to preach briefly and answer this simple question. Into yokuthi umuntu wonke umuntu aphuma understand ukuthi how. HOW how. Ngoba isikhathi esiningi siyashumayela sithi wafa vele wafa kunani? Wavuka kunani? Manje ufile Jesu uvukile bonke labantu bayazi la. Ufile uvukile siyakwazi lokho. But how can his resurrection begin to work for me? How can the word of God begin to work for me? Izwi lingasebenza kanjani? Mina ongenamali, how can I walk out of poverty and walk into wealth? How? Ingenzeka kanjani into yokuthi ngiphume ekuhluphekeni ngingene emalini? Lento yokuthi you will be blessed, you will be blessed, you will be blessed. Right, you will be blessed. But how am I going to be blessed? Lento yokuthi ngiyamzonda umzalwane ohluphekayo, ngiyahlupheka vele, ngizophuma kanjani ekuhluphekeni? How will it happen? Ngoba ngithanda ukungabi namali, awuthanda ukuhlupheka, angithanda ukugula, angithandi yonke lento engehlelayo, ngizophuma kanjani ngoba nami sengikhathele. Ngikhathele futhi lokhu ngithi ngikhathele. Wonke unyaka mawuqala ngenza ama decision kulo nyaka ngizoba imillionaire. Uphela unyaka nginganayo ngisho u500 ku account. John the Baptist maye figure what the kingdom is coming. Jesus maye figure what the kingdom has come.
That's why ama-disciples akhe bekawafundisa ukukhuleka lesiya sikhathi. Akashongo ukuthi nathi sikhuleka kanjalo. Bekafundisa bona. Athi nithi manikhuleka nithi thy kingdom come. Now thina sakhuleka sithi thy kingdom come. No, because the kingdom has come. Thina bekafundisa bona iformula ukuthi madoda manithandaza bizana umbuso ngoba bekasaya esiphambanweni. Athi ke the kingdom come. Mase thina uJesu ufile wavuka. Thina ke masikhuleka sashi ukuthi thy kingdom come. Ngoba the kingdom has come. Two spheres of the kingdom. The kingdom of heaven, yes. And the kingdom of God, yes. Umbuso wasezulwini. Yila uNkulunkulu ahlala khona. Ezulwini la nkula khona ngiyalanga selela ukufika khona le izulu ikhaya la ilapho so phumula khona. Yila nilangazelela ukuya khona. But uJesu ufundise ukuthi the kingdom umbuso awufike njengoba enjalo yena ezulwini nathi sinjalo emhlabeni. Angilangazelela ukuhamba ngezulwini kodwa ngilangazelela ukuthi umbuso kaNkulunkulu ubonakaliswe emhlabeni, ubonakaliswe eJabulani ukuthi umbuso ufikile. Now, the kingdom of heaven, the kingdom of God is the rule, the constitution, the system of governance, the way indlela uNkulunkulu enza ngayo izinto. Sithi ke leyo kingdom of God. Ngamanye amagama kingdom of heaven ilahlala khona. Kufana nokuthi iRepublic of South Africa kula. Kodwa manje kukhona iconstitution eSouth Africa. I-constitution yasezulwini kuthiwa i-kingdom of God. That is why iBhayibheli lithi seek ye first not the kingdom of heaven, the kingdom of God. Ngamanye amagama funani le system eyenza abantu abanganamali babe namali. Funani le system eyenza abantu abagulayo baphile. Funani le system evula amehlo abantu abangaboni. Funani le system evusa abafile. Funani le system ekathi umuntu icala kanjani, uyenza kanjani. Ngifuna ukuphendula how namhlanje wonke umuntu aphume azi. This is how you apply the law of confession. One, Bible lithi the entrance of the word brings light and it gives understanding. Uma izwi lingena kuwe la ngaphakathi kwakho liyangena. Now when the word enters and then you begin to meditate the word inside you, this is how the word of God will work for you. You must hear this. Izwi lizosebenza ngale ndlela. Masulidlile yeke ukwenza ungathi bofunda incwadi kaShakespeare. Mawudla izwi uthi ungalidla ubese uyalimeditator. Uzindle ngalo. Inward. Uthi kuDavid, as I meditate on the word, uthi ngaphakathi kwami kuvutha umlilo, fire begins to burn inside me. One, inward meditation. Two, outward meditation. Yile athi Joshua, uNkulunkulu kuJoshua le ncwadi yomthetho Joshua ingaphumi emlonyeni wakho. Wozindla ngayo imini nobusuku. How do I meditate outwardly? By confessing the word. Ngesikhathi umeditator izwi outwardly uyalikhuluma. Uthi wena ngalo wakho umlomo, I shall live, I shall not die. Ngapha kuna certificate ka doctor. Ithi wena une cancer. Ithi wena HIV positive. Ngapha kukhona izwi. Izwi lona yilo lolikhulumayo. Udoctor uthi une cancer. Uthi HIV positive. Uthi une sugar diabetes. Nasi certificate. Usibeke la. Uthathe izwi. Ulikhothisha. Uthi wayesula incwadi eyayimelene nathi nemithetho yayo. Wayisusa endleleni. Wayibethela esiphambanweni. Now this is the word. Now this is the doctor's report. The doctor says I have cancer. The doctor says I have AIDS. I respect their diagnosis. Lenda bayisho ngiyayihlonipha kakhulu baqinisile. Kodwa ke izwi lithi ngemivimbo kaJesu. Lithi ngiphilisiwe. Na ngenza kanjani ukuze lokhu kuphila okukule ncwadi kuphume kule ncwadi kungena emzimbeni wami. Uthi uDavid,
izwi lakho Nkosi liwumuthe emathanjeni ami ngamanye amagama. Oh, thy word is medicine to my bones. It's medicine to my bones. Ngenza kanjani? Ngiyalikhuluma. Nkosi, lithi izwi lakho. Bathi ngine cancer. Ngithi mina anginayo cancer. Onendodana, 1 John chapter 5 verse 10, 11. Onendodana unokuphila. Should anginayo, should mina bathi ngine cancer. But I do not have cancer, I have the Son. And he that has the Son has life. You're not listening to me. Are you listening to me? Bathi ngine AIDS. Mina ngino Jesu. Anginayo AIDS. Kahle kahle ngeke ngigule. Yabona ngeke ngigule. There is no point in my life where I will become sick. Angikwazi ukugula. It's not possible for me to be sick. Because mina angisi umzimba. Mina ngumphefumulo. Dala emzimbeni nginomphefumulo. Uma umzimba ulingwa ukugula, akuguli mina. Kulingwa umzimba. The body is tempted by sickness. I am not sick because I am not the body. I am a spirit. I live in the body and I own a soul. I am a trichotomy. I am body, soul and spirit. So when I am attacked by sickness, I am not sick. I am being tempted by sickness. I cannot be sick because I am not my body. My body is not me. Hear me now, Hear me now, made in the image of God. Hear me now, I am God. So how can uNkulunkulu akhule? Because I am a God. How can I become sick? Because flesh and blood shall not inherit the kingdom of heaven. Inyama negazi ngeke ilidle ifa lombuso wezulu. Noma ilingwa ngokugula still agule mina. That's why ngesikhathi ngilingwa ngokugula mina ngikhuluma izwi ngemivimbo kaJesu ngiphilisiwe. I shall live, I shall not die. No weapon formed against me shall be able to prosper. Every tongue that rises to condemn me, I condemn it in Jesus' name. Lord, I decree over my life. I am the head, I'm not the tail. I am above, I am not beneath. I am highly favored, highly exalted, far above the nations of the earth. I am blessed going in. I am blessed going out. The seed of my womb is blessed. I am more than a conqueror. Yes. Hallelujah. Through Christ. But you are cool. How cool? Una 8, awunayo 8. 1 John chapter 5. 10, 11. Ku-10 lithi yilobu ubufakazi. Ku-11 lithi uNkulunkulu usiphila ukuphila. Lithi naloku kuphila kusendodaneni yakhe. Bese lithi onendodana. Oh hallelujah. Onendodana khulumani. Nokuphila. Unani? Onendodana unani? Une cancer. Anginizwa. Une AIDS. Une sugar diabetes. Unani? Bese ngikhuluma ngethu ngithi I'm a new creation. I'm a brand new man. All things have passed away. I'm born again. More than the Conqueror. that's who I am. I'm a new creation. I'm a brand new man. I'm a new creation. I'm a brand new man. All things have passed away. I'm born again. I'm born again. More than the conqueror, more than the conqueror. That's what I am. A new creation. I'm a new creation. Ngisidalwa esisha. I am a brand new man. So ngiyenza kanjani lento ukuthi isebenze? Ngayikhuluma. Bathi uzofa ubani? Uzofa ugogo wakho.
Kuzofa bani mina kuzofa ugogo wakho. Ngakutshela hayi mina. Mina noma kungahlangana i-council yama wizards, i-council yabathakathi. Umhlangano wama-satanist bahlangana ubusuku bonke bazile 40 days, mina ngidle for 40 days. Mina ngishisa inyama for 40 days, bona bazile 40 days. Ngoba mina angizili ngoba kuzila uSathane, angizili ngoba kuzila amademon. I-program yami ayidisrupta ukuthi amademon enzani la. Angikhathazwa ngamademon ngoba ngiyakwazi ukudila nawo. It's not by might, it's not by power, but by the Spirit of the Lord. Oh, lalela. When I come, not in my name, in the name of Jesus. Yabona namhlanje ngingathatha i-checkbook yami ngubhalele i-check. Thola ukuthi le check yami ngunike yona. Noma ubhalele lakho i-check lifike libounce. Ebank ungene libounce. I-check le yakho. Bese uyabuya uza kimi noma uza kumpostola akubhalele i-check. Wena ubiyele ku same teller yena lo bekabounce lo owaziyo ukuthi i-check yakhe ibounce ubiyele kuye kusasa. Uthi no ngizokhesha nali check. Akubheke. Athi kuwe wena amasheke akho ayabounce. Uthi no. Namhla angizi nalelelana. Namhla ngizanele bishop check. Shoot namhla angizi ngelami igama. Ngiza ngegama lomunye umuntu. Elama linayo imali. Kodwa lakhe icheck linayo imali. When I come in the name of Jesus. When I come. Lama demon bekangishaya izolo. Ngeke kwazi ukungishaya. Because manje I am a new person. Ngingenwe uJesu phakathi kwami. Uyenza kanje lento. Ulikhuluma confession. Ukhulumizwe. I shall not be broke. Mali ngekho angithi iBhayibheli lithi let the poor say. Ayikho imali. Let the poor say. Angizwa. Let the poor say. Ayikangena imali ku-account ulindele i-SMS ukuthi ikhale. Ithi qi. Ayikakakhali, but let the poor say. Because the economy of heaven does not depend on the economy of earth. Awulindi uzube nemali mntana sekhaya uyikhuluma ingekho uthi wozamali ingekho uthi wozamali angizwa mani ngizwa nithi amen ake uyibize ithi wozamali ibize shela amadimoni uthi yes imali yami ziyabuya into zami ziyabuya into zami 2010 unyaka wokubuyiselwa restoration ibize isimali ikhulumise yima ngevuvuzela uzobuya ishaba kancane nje baba kancane lalela uyabona this is how you do it uyayikhuluma let the poor say vula iBhayibheli sizohamba Mark chapter 11 verse 23 ucala ngokuthi whosoever noma ubani funda ngifuna ufunde lona if I get tired along the way he gives me power to press on. Jesus in me has never failed me yet.
Oh, up to this far. If I get tired along the way, He gives me power, my God, to press on. Ah, Jesus in me, oh, has never failed me. Oh, fund. Mark chapter 11 verse 23. Ngiqinisile ngithi kini. Ya. Lo othi ngiqinisile makafunga uzifunga yena. Uyabona makathi ngiqinisile uyafunga. Uyazifunga yena. Angithi niyamazi uNkulunkulu uAbraham uNkulunkulu wazifunga uGenesis 22 uNkulunkulu wathi Abraham ngizifunga mina. Ngoba wenze lento Abraham. Uyazi uNkulunkulu makazifunga uthini? Uthi kuphila kaJehova. Legama lithi kuphila kaJehova makazifunga yena uthi kuphila kaJehova usho ukuthi mina onokuphila okungavelanga kumuntu okwazivelela kungakaveli konke kuphila kwami that has source in itself. uNkulunkulu akadingi lutho ukuthi limenze abe uNkulunkulu. uNkulunkulu akadingi umuntu ukuthi amenze abe uNkulunkulu. Noma ngabe uvuka ekseni wathi mawuphamba izandla wezwe izandla zakho ziyasinda awukwazi ukudumisa. Noma uzwa nje imthandazo yakho ayingathi ayisebenzi noma phamba izandla ziyasinda uyakhuleka kusebenza uzwa ngathi nje inkosi ngiyabhoreka mana ngifuna nokuthandaza yazi ngizwa nje ngibhorekile. Ya izinto zami ziyabheda mana nginamthandazo. Anyway, thank you. Lento lelalela uNkulunkulu God is God all by himself. He is self-existent, self-sustainable. He is the uncaused cause. You'll hear this. The uncaused cause. Yet he has caused all things to come into being. The unmovable mover. He is the unshakable shaker. The one that has life in himself. The very source of the life that is him, that is in him. So, hey. Ujesu akadlali, Son of God, lo akadlali. Makakhuluma athi akadlali. Makakhuluma athi ngiqinisile. It's true. Ngiqinisile, it's true. Ngiqinisile. Funda. Ngiqinisile ngithi. Yabona lamagama naye uJesu ngiqinisile. Hey, shikamandosta. Ngithi funda. Yilowo nalowo oyakuthi kulentaba nqukuleka uphonseke elwandle. Yilowo nalowo oyawukuthi kulentaba nqukuleka uphonseke olwandle engangabazi ekholwa ukuthi lokhu akushoyo kuzoba njalo uzowenzelwa khona. Verily, verily I say unto you, whosoever shall say to this, noma ubani oyawukhuluma athi uyabona lentaba lekudala ihlela enough is enough. Kudala ungenamali sekwanele. Kudala uSathana adlala ngabantwana bami sekwanele. Kudala izifo zidlala lakha kwanele. I-sugar diabetes ibulala umkhulu ibulala ubaba ibulala ubani but mina ngeke ngibulale ngegama lika Jesu. Angathuli oyawukuthi kulentaba wonke umuntu unentaba yakhe. Wonke umuntu unentaba yakhe. Ayimani nje isuke funa abhekane nayo akhulume nayo ayitshele athi sekwanele get up. Ayicukule ngamazwi omlomo wakhe. Ayithathe athi kwanele phakama. Lithanga ngabazi. Lithakholwe. Kuthi lo akusho kuzoba njani?
Yeah, isebenza kanjani lento? Khuluma. Law of confession. 2, let me jump quickly and finish. The law of imagination. Uyabona? Funa BMW imoto 650 I convertible. BMW ngoba uyeke lento yokuthi mawucela uNkulunkulu uthi anything Lord. Anything Lord. BMW 650 I convertible. Lord, I give you praise. Lord, I thank you. This is how the umthetho we imagination sebenza kanje. Useteksini uhleli ku front seat. Ba driver ngapha ukhipha isandla ngapha. Uyaqala uyazibona. Useteksini uyaqala uyazibona. Soft top ivulekile ngaphezulu kushaya umoya. I confess, I born. Because the Bible, he is able to do exceedingly, abundantly, far above all that we dare think of and imagination. Imagine. Litwenza naloko esikucabangayo naloko esikubona ngale. Abraham mabehlukana noLot uthi uNkulunkulu Abraham, as far as your eyes can see. Hayi la mehla akhe enyama. La akamoya. La abona lezinto abathi abantu Abraham ngeke abe nazo. La abona izinto abathi wena ngeke ube nako ngoba unasikolwa. uNkulunkulu akasebenzi ngesikolo. Isikolo asihle. Kodwa uNkulunkulu akasebenzi ngaso. uNkulunkulu usebenza nge-divine purpose. Isikolo siyasebenza. I am educated. I believe in education. But uNkulunkulu akasebenzi ngaso. uNkulunkulu akadingi lutho makafuna ukubusisa. Uthola uMoses uphethe induku endala elusa ngayo izimvu uthi uphethene esandleni. Uthi induku Nkosi. Uthi lahle phasi yajika yaba inyoka uthi bambe ngomsile yajika yaba induku ngamanye amagama noma yini oyilahlele esandleni sakhe mayifike esandleni sakhe iyachinja yona le yakho mayihlale esandleni sakhe. Imagine uzibona ubamba imoto yakho. Angithi ayikhuluma lento. Lento siyayibona ngamehla kamoya. Yazini ubonani? Ubona lento abathi abanye awuyuzi ube nayo. Yazi kunabantu abathi wena awuyuzi ube nakho. Today I release the turnaround anointing. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bathi mabekubheka abathi wena awuyuzi ube nemali. Bathi awuyuba namoto oyohlala uhamba ngale scraper sakho. I disagree. Mina ngivumelana nabo. Mina ngazi ukuthi whatsoever things you desire noma yini oyifisa when you pray lithi khona ukuthi usunakho lithi uzoba nakho. Uzibone sengiyavala lalela. Imagine yourself uzibone. 2 uthi ungazibona uyikhuluma ubone le moto yakho oyifunayo. 2 ubone umuzi wakho lo ufuna ukuhlala kuwo. Ubone ufuna ukuhlala kuphi? Yiphi indawo oyithandayo? Yiphi indawo oyithandayo? Isho yiphi indawo oyithandayo? Isho yiphi? Isho. Don't apologize. Don't be humble about it. Isho. Don't be sorry. Isho. Yiphi indawo oyithandayo? Ibiza ngegama. Bamba lalela. Yazi uzowenza njani? Namhla ngiphendula ukuthi how do you do this thing how do you make this thing to work? Zohamba ugibela taxi ngoba mhlawumbe imoto awukakabi nayo kwamanje. Mangaba uhamba ngemoto or imoto unayo mawungenayo uzogibela taxi uhambe uye ufike wehle khona lapha la usho khona ngizomnyathi sentini. Ufike wehle khona lapha ngama taxi bese uyahamba. Uhamba kule ndawo le oyifunayo ngoba lithi iBhayibheli noma yiphi indawo oyinyathelayo ngamathe onyawo lwakho soyidlile. Unyathele phezukwayo. Uthi Lord I give you praise. Hey!
Hey, next time I come back to this place, I will own my house. Next time mangibuya la ngizoba ngi-owner yendlu, ngizoba ngi-owner yomuzi. Next time mangibuya la, I will own that house. Lord, I give you praise. Uhamba hambe khona lapho. Nyakazi kule ndawo. Thi Nkosi ngiyabonga. Tell you what, I used to be very broke. Yazini ungabi nemali akusisisono. Na abazalwane ngiserious njalo ungabi nemali akusisisono. Ukuthi nje wena usuyazilahla ukuthi vele mina hayi. Fanele ukuthi mawukhuluma uthi I am not where I want to be, but I am not where I used to be. Ngamanye amagama kuqala benginganaye u100 namhla sengino 1000. Yabo kuqala benginganaye 1000 manje sengine 10000. Kuqala bengingenaye 10000 manje ngine 50000. Kusho ukuthi kancane kancane ngiyahamba ngijakele kuma million, but lala ngikhona khona ngiyahamba. The journey of 1,000 miles begins with one step. I think it is Abraham Lincoln, the American president, who said, I am a slow walker, but I never walk backwards. Uthi ngihamba kancane kodwa ngiye emuva. Ngamanye amagama, I am taking a step forward. Angizwa maningizwa nithi amen. Ngamanye amagama noma ngihamba kancane kodwa angikho la ngisukile. I am going somewhere. I am on my way somewhere. I am not where I want to be. I have not built the church I want to build, but I am doing something. Somebody say yes, Lord. I am doing something. I have already bought a property to build a church. I have already bought a tent. Engilifake esayithini. Angakayakhi le nyakanyaka yesonto engizoyakha inyakanyaka ngikhuluma ngami manje. Inyakanyaka yesonto engizolakha engizothi mangilapha phansi abantu bangibheke kanje angakalakhi kodwa nginalo in my mind, but I am on my way. I have bought land over 10,000 square meters. I have property. Kusho ukuthi I am not where I used to be. Kusho ukuthi ngiyaphambili. Mhlambe uhamba ngeCorolla kodwa wena ufuna iBMW X6 ungawari ngayo. Appreciate impilo inama levels. Mawukule level, don't jump levels. Khula kahle. Slowly by slowly, kancane ungakhathazwa ngabanye abaphumelelayo. It is their portion. Mangabe kuyilanga labo nawe lakho liyeza, angeke kuhlale kunjena. Angizwa ngithi ngeke uhlale unjena. You shall not always be broke. Ngeke uhlale unganamali. Mina bengishayekile mina. Mina ngeke ngabe nemali manje. Mina ngeke ngaba nenkinga nje yemali. Ngibe nje nenkinga yemali until I began to apply the word of God. Ngayibiza until imali yangazi ukuthi lo uyangibiza. Pastor yathi ngazi ukuthi umpendulo uyangibiza, yaqala yasabela yathi yebo. Lalela. Lastly, the ministry of angels. Ingelosi zisebenza kanje. Uma wena uhleli phansi uthulile, nazo ziyathula zenza lutho. Ingelosi ngama ministering spirit. Ingelosi, angels, they are there to minister to the heirs of salvation concerning the things that pertain to salvation. Angels, see, mina angilangazeleli ukubona ingelosi. Ingelosi isebenza mina njengoba ngimela ngine royal guard yasezulwini, ngiphethe amasotsha anzima la. Ingelosi ezinzima kabi zihamba nami. Zibheka unyawo lwami ukuthi lingasheleli, to guard my foot lest I dash my foot against the rock. Ingelosi zibheka unyawo lwami ukuthi unyawo lwami lingasheleli. Manginyathela zona zibamba unyawo lwami. Manginyathela lalela ngiyavala.
Uma wena uthulile, nazo ziyathula. Zilinde wena ukuthi ukhulume. Uthi ungakhuluma, angithi uthi Dr. Zofa. Uthi wena I shall live, I shall not die. Ingelosi zithathe lamagama. These words zigijime now. But uthini? Uthi I shall live, I shall not die. Why? To declare the works of God in the land of the living. Why? Uthi ngizophila. Ingelosi zithi uzwile? Ithi enye ngizwile. Zithi asambeni. Thina sisebenza indaba. Zithathe lamagama akho. Zigijime nawo. Zifike kuNkulunkulu. Zithi inkosi uthi unkambule. He shall live, he shall not die. Udoctor uthe umzimba wakho unecancer. Uthi yena ngeke afe. Athi uNkulunkulu hambani nithathe la storehouse yami. Noma yini ayidingayo. Noma yini ayidingayo. Suka ingelosi. Sibuye nakho. Sifike zikunike. Olungileyo kaNkulunkulu uyamlungisela isinkwa. Ebusuku makalele. Makalele, mangilele ebusuku. Angels are on assignment 24/7. Zithatha kwami madoda, zithatha ikhalo zenhliziyo yami nobuhlungu benhliziyo yami. Ziyabuthatha zikhuphuka nabo, sikumixa ama-altar asezulwini. Mangilele ebusuku zithatha kwami, zikufaka kuJehova. Zithatha kaJehova zikubuyisa kimi. Mangabe inhliziyo yami bese ingathi iyagula iyafa, seyiyaphela, uNkulunkulu anginike entsha. Mangilele ebusuku zingoperate. Right now, I command the angels of wealth. I command the angels of money. I command the angels of prosperity. In the name of Jesus. To go into everyone's life. Everyone's life. Wonke umuntu ola njengamanje. Njengamanje ngegama lika Jesu. Zimthinde zimnika into zakhe. Into zakhe ezithathwe uSathane ziyabuya. Into zakhe ezithathwe ngamademons ziyabuya. The devil cannot steal from you. The devil is a liar. Usathane ngeke akuntshontshele. Ziyabuya into zakho. Into zakho ziyabuya. Into zakho ziyabuya. Namhla ngegama lika Jesu. Tonight. Tonight. Into zakho ziyabuya tonight. Tonight into zakho ziyabuya ngegama lika Jesu. Satan umtshontshele sekwanele. Satan uthatha abantwana bakho sekwanele. Namhlanje ebusuku siyabalanda laba abanjwe khona emabhareni laba sela khona utshwala. Siyababamba ngegama lika Jesu. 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 I release fire. I release fire. I release power. Ngicela nime ngala mafufusela. Yimani nangiphazamisa. Don't interrupt the move of the Spirit. Ngibona into zakho ziyabuya. Lo mama lo ola namhlanje dalo bakubambela imali yakho bengakuniki. Becabanga ukuthi ayikufanelanga. Namhlanje iyabuya release ngegama lika Jesu. Namhlanje iza kuwe ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Lo osolo ahleli phezu kwakho ipromotion yakho ingangeni. Namhle ebusuku iyabhala iyangena. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. I command the angels of wealth. I command them to go into your houses. Nyale zingelo zemali nempumelelo. Zingene endlini yenu, zingene emzini yenu, zingene emakhaya yenu, zingene kumabhizinisi wenu, zingene kuma-office wenu. Le business abangasangena abantu. Namhlanje siyayithakatha. Sithi abantu bangene ngegama lika Jesu. Namhlanje siyayithakatha ngegama lika Jesu. Sithi abantu bangene. Uvulile abantu abangena namhla ngifaka iwozawoza. Ngifaka iwozawoza. Awungizwa ngifaka iwozawoza.
abantu bazongena, amathenda azongena. Angizwa mando khala kashataya, amathenda azongena. La mathenda abanjiwe, siyajika izinto, siyajika izinto. Kudala abantu benikana bodwa, kodwa namhla uNkulunkulu ungitshelile, namhla ngizonika amathenda abantwana bakaNkulunkulu azosayinwa la ngegama likaJesu. I am talking of millions. You are not listening to me. I am talking of millions. I release them. La abanjwe khona ngiyavula iminyango evalekile. Shakando stamanda. Ndele khosaya. Baba lalela. Njengoba ugijima ngale ndlela, into zakho ziyogijima ngale ndlela. Into zakho ziyagijima, ziyashesha. Into zakho ziyashesha manje. Into zakho ziyashesha manje. Into zakho ziyashesha manje. Baleka, gijima. Makanlia kasanto karia takashande. The anointing is flowing. The anointing for acceleration. The Lord is accelerating you. The Lord is increasing your speed. The devil is a liar. Siyamhlanzisa uSatan. Zonke into zakho azidlile. Sithi makazikhuphe ngegama likaJesu. Maziphume ngegama likaJesu. Mhlanzisa uSatan, mtshele. Vomit Satan. Khokha into zami Satan. Ngegama likaJesu. Siyabuya. It is siyabuya. Woo, siyabuya. Kichima. This is a prophetic action. This is prophetic. Kichima uthathe yonke into nayo ongayilahlela ngaphambili. Kichima uyilahlele. There is an anointing. La kamondosa. Rokatalaka. Bless you, Mama Lo. Lahlela neicathu. Lahlela. Thatha yonke imali oyiphethe. Mangabe khona uzoyilahlela. Namhla ilanga lakho le breakthrough, sorry my dear. Yes. Shakandosta. Susan Leketin. Bless you, my dear. Bless you, my dear. That's the power. Bless you, my dear. Hlala lapho. Praise the Lord. Roko Susan Leketin. Akhona mandla avula la sekuvalwe khona. Siphethe uvula bevalile. Namhla siyavula. Sivula emadroweni la beka amathenda abangafuni ukubhalela wona. Sithabhalwe namhla ngegama likaJesu. Sibiza imali from the east, from the west, from the north, from the south. Wozamal. Ibize wozamal. Khuluma. Wozamal. Hallelujah. Makatala kasai. Shakandosta. Kichima uyibeke. Lalela khona umuntu ofanele enze sacrifice namhla ebusuku. Ukhona umuntu ofanele enze sacrifice, athathe yonke imali ayiphethe. Angazi abobani labo kufanele benze njalo. Bese nawo bayilahlelela yonke abayiphethe. Umoya ingcwele wena okutshela ukuthi wenze lento, yenze lento. Uyenze ungayenzi ngoba une pressure. Uyenze ngoba uyalalela. Umoya ingcwele ukhuluma nawe uthi yenza lento. Uthi thatha yonke lento oyiphethe uyilethe la. Yenza lokho akusho imoya ingcwele, because I breakthrough yakhe lapho. Lalela bamba kusasa njengoba ngisho, I have not one person, not two, a lot of people that I have anointed with oil and I have prayed for, and the Lord blessed them, and today they are multi-millionaires. Not one, not two, not three, all over South Africa. I have made people through this anointing. Son, I am giving you an anointing.
to cause an explosion of wealth in the kingdom of God. I know my assignment. Anyone I touch, the release of the anointing over your life will change you forever. Tomorrow, uNkulunkulu wangitshela kanje yimi personal angishuthi omnyaka kwenza wathi abantu ngibagcobe ngamafutha ngoba wanginika uPsalm 23 uthi uDavid ugcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami yachichima. I said, Lord, how shall I release the overflow in the house of God? He said, by the anointing of oil. When I anoint you with that olive oil, David, it will release an overflow. Just enough. Just enough. More than enough. You will experience El Shaddai, the one who is more than enough. Lalelani ngizofuna abantu namhlanje first group yabantu abazozala kimi manje tomorrow kusasa bazophatha iseed sobanika ama envelope ngizobabeka izandla. I don't want anything enjani, but you will bring a seed of 1,000 rands tomorrow. You will come with it here and listen to me ngilalele. Try this anointing. The reason abantu banga break free is because of preconceived ideas. Ayikho into esifundraiser azizama ukwenza imali. Lalelani, mina kusasa ngifuna ukuthandazela abantu abazoza nama envelopes. Bazoplanta a seed of 1,000 rands yokuqala ukuya phezulu. Mawufuna ukufaka 5,000, ufuna ukufaka 10,000, umoya ingcwele uzokhuluma nawe. But izoqala yokuqala iseed engiyifunayo yaka 1,000. Cela laba bazolalela umoya ingcwele namhlanje uba sengikhulume izwi. Uzothatha le envelope. Mina ngizokuthandazela. I will release an anointing over your life for strange money, supernatural finance. I have spoken about this. Abanye abantu bacabanga ukuthi ngiyadlala. Ngisho mina nabefundisi nabanye kwangena imali kuma accounts abo abangayazi ukuthi ibuyaphi. Supernatural provision. It's time to move from the natural and enter into the supernatural. The Lord will make you a millionaire. The Lord will bless you. I am releasing an anointing in this place for supernatural finance. Imali ongayisebenzeli ezofika ezandleni zakho. Le oyisebenzayo uNkulunkulu uzokubusisa ngayo kodwa ikhona ngifuna abantu namhlanje bazothatha lama envelopes abanginika ama envelopes abawaphethe. Bazothatha lama envelopes. First group yabantu bazothatha ama envelopes 1,000 kuyaphezulu. Ngicela beze ngaphambili. Try this anointing. I am speaking into your business. I am speaking into your life. Lord, I give you praise. Try this anointing. Ngicela beze ngaphambili. Abazothatha ama envelopes 1,000 kuyaphezulu. Ngicela beze ngaphambili. Ungahambi ngoba ngifuna ukurelease iblessing phezu kwakho. Ungahambi. Abazothatha ama envelopes 1,000. Ngicela beze ngaphambili. Ngicela niwa distribute nibanike. Ngizobathandazela kusasa yehla babili. Bless you. Ngicela beze abazothatha ama envelopes 1,000. Babuya now tomorrow. Abazothatha ama envelopes 1,000 bazobuya now tomorrow. You can keep it in your account, it will only remain 1,000. But if you release it, it will change and it will become a seed. Speaking of your harvest. Lalela, bamba le envelope ukhulume phezu kwayo. Khuluma lento oyifunayo. Khuluma noma yini oyifunayo. Ungesabi noma yini, nayo ukhulume kancane uma ungafuni bezwe abantu. Khulumele phansi lento oyifunayo. Khuluma. Le envelope lo iphethe sengesandla sakho izokwenzela umhlolo. Ngicela bonke abazothatha ama envelopes 1,000 beze ngaphambili ngicela basheshe. Ngicela beze 1,000 kuyaphezulu ngicela beze. 1,000 kuyaphezulu ngicela beze bawathathe. Ngicela basheshe, ngicela basheshe, ngicela basheshe. Mabagijima. Ngicela imani ke. Senikhulumile waphakamiseni. I command money to touch your hand tomorrow in the name of Jesus. Ngibiza imali ukuthi ithinta isandla sakho in the name of Jesus. Ama deals owenza business, may they work. May you receive a call tomorrow that you did not expect, and may that call bring you good news in the name of Jesus. I speak it over your life in Jesus' name. May the Lord bless you.
hambani nibuye nawo kusasa ngizonigcoba kusasa ngamafutha. Ngicela igroup yesi2 abazothatha ama-envelopes e500 kuya phezulu. Ngicela beze ngaphambili. 500 kuya phezulu. Ngicela bagijime beze ngaphambili. Lalela. Ungamjwayeli uNkulunkulu, ungajwayeli ukwenza kaNkulunkulu. Ngicela bagijime beze ngaphambili. 500 ayikho into encane embusweni kaNkulunkulu. 500 kuya phezulu ngicela beze nazo la. Beme la ngaphambili. Bless you my dear, bless you my dear. Ngicela beze ngaphambili 500 kuya phezulu ngifuna ukubagcoba. Kusasa ngifuna ukubona ukuthi lento zakhe ezingavuleki azivuleki ngoba kwenze njani. Le minyanga lokhu ivalekile ngifuna ukubona ukuthi kusasa ngeke ivuleke. Tomorrow is the day I will release an anointing for wealth over your life and I will speak prophetically over your life. Ngicela abazothatha ama-envelopes e500 beze ngaphambili basheshe. 500 beze bawathathe bazobuya nawo tomorrow. Ngegama lika Jesu baphi. Ngiyavala njalo ngoba mina uNkulunkulu wangitshela ukuthi mangirelease lento engiyiphethe ngiyisebenzisayo lento engiyiphethe uNkulunkulu anginikiyona angeke ngiloko ngithi ngiyanicela Shem no ngeke ngenze njalo because it's not the way to do it. When you do this no one must be condemned. Wonke umuntu ufuna ezwe enhlizweni yakhe ukuthi this is my day of breakthrough. Eza ngaphambili gijimza ngaphambili woza ama-envelopes wazoyithatha 500 kuya phezulu. Cela uzoyithatha bamba nama-envelopes wena niwaphakamisa. Father, in the name of Jesus, I speak to that envelope. May the anointing not lie to you. May money touch your hand. In the name of Jesus, I activate for everyone that has an envelope today a 30 days miracle of divine manifestation. In Jesus' name, amen. Nibuye nazo kusasa, bless you. Ngicela bazothatha ama-envelopes asuka ku-100 rand kuya ku-400 kuya phezulu. Ngicela beze bawathathe. Wonke umuntu ungajabula ukuthi abe nayo le envelope ngizombeka isandla kusasa. Try this anointing. Try this anointing. Tell wonke umuntu yabona ama 100 rand ukuya phezulu. Lalela. Uma ungakholwa ukuthi uNkulunkulu angakupha 100 rand no 200 no 300 no 400 kusho ukuthi ayikho into oyikholwayo. Awukholwa lutho. Awukholwa lutho. Uthi mama lo yanginayo. Uzoba nayo. Igama lika Jesu uzoba nayo. Woza la wena mama uthi awunayo imali buya la kimi wena woza la kimi uthi anginayo woza la kimi sengishumayele kangaka ukhona uthi anginayo woza mama woza la kimi ngifuna ukubamba isandla sakho bamba isandla sakho ngikunika imali evela ezulwini njengamanje evela kuNkulunkulu ngikunika imali esandleni sakho izothinta isandla sakho tomorrow kusasa uzobe uyiphethe ubufakazi imali izothinta isandla sakho kusasa igama lika Jesu awunayo uzobona umhlobo laba bangakubhadala imali zakho zonke bazozibhadala ziyabuya manje ngegama lika Jesu laba bangakubhadala bakubhadala manje ngegama lika Jesu was aba distribute ama-envelopes bazalwa senathola no abathatha ama-envelopes la 100 rand ngicela bawathathe 100 rand 200 300 400 kuya phezulu ngicela bawathathe wonke umuntu akholwe waphakamiseni baba ngegama lika Jesu ngibiza imali ithinta izandla zalabantu bakho. I release wealth to touch their hands in the name of Jesus. I speak to these envelopes. May they go to the storehouse of heaven and collect money for them and wealth in Jesus' name. Divine health and divine life in the name of Jesus. May you prosper and lack for nothing. May you be in good health and suffer no sickness. I bless you in Jesus' name. Hambani kusasa nibuye nginibeke izandla. Ngicela bonke abazothatha ama-envelopes igroup yami yokugcina ngizobathi ngifuna ukuthandazela wonke umuntu ngalento engiyiphethe ngiyayazi iyasebenza lento engizoyi ngicela wonke umuntu abazothatha ama-envelopes e50 rand 50 rands ngicela bese ngaphambili bawathathe 50. The last group abazothatha 50. Lalela le 50 yakho yokugcina oyibambile ungayinika uNkulunkulu.
50 rand kuyaphezulu. Abazothatha u50 beze. Wozani wathatha nimela ngaphambili. Akukho kuncane embusweni kaNkulunkulu. Ngicela abasheshe. Abazothatha 50 ngicela beze ngaphambili. Abazothatha 50 rands, 50 rands. Ngicela beze ngaphambili. Abazothatha 50. Ungasali. Uyazi unayo i50 rands, ungahlali uthulisa. Uyazi ungaba nayo i50, ungaba nayo 100, ungaba nayo 9. Kukhona abanye abalawo umoya ingcwele abathindile. Abanye bazophatha iside enkulu kabi. Abathindile umoya ingcwele. Nabo benze njalo. Ayibonge Nkosi. Abazothatha ama-envelopes for 50 ngicela beze ngaphambili. Abazothatha ama-envelopes e50 rands ngicela uze ngaphambili. Ungesabi. Woza. Shesha uze. Ngizothandaza manje. Sengiyathandaza. Shesha. Bazokunika shesha. Zama ukuza ngaphambili. 50 kuyaphezulu. Noma ngabe usele kulaba be100, be200, be1000 kodwa manje uzwa ukuthi phakama uzothatha envelope. Noma bushiyekile 50 kuyaphezulu. Woza uyithatha. Sengiyathandaza. Uyezwe enhlizweni yakho ukuthi umoya ingcwele woza uyithatha. This is your day. You need a miracle, you need a scholarship, you need a breakthrough. You need financial breakthrough. Come and take that envelope. And that envelope will work for you. You need to do something. Ukuthi uNkulunkulu access enza something. Udinga scholarship, udinga financial breakthrough, udinga capital for a business yakho. Take the seed that you have, that last seed. Lento oyidingayo uNkulunkulu uyayazi. Usuhlala nje uthulise, woza uyithatha into zakho. Kusasa ngizobe ngithandazela abantu ngibabeka izandla hayi abagulayo laba abathethe ama-envelopes abagulayo bazobathandazela abafundisi mina ngizothandaza laba abaphethela ama-envelopes kusasa ngicela uze ngaphambili uyithathe sengiyathandaza 50 rands kuyaphezulu ungahlali uma ungenayo uNkulunkulu into angayithandi ukuthi umuntu athi anawo amandla okwenza into umuntu angayenzi uthi ukwazi ukuthi ungenza into enhle ungayenzi yona into uNkulunkulu angayithandi phambisana ama-envelopes. Lord, I give you praise. Lord, I thank you. I speak the blessings of the covenant, the blessings of Abraham, the blessings that have now come to the Gentiles. I speak them in Jesus' name. Ngikhuluma nalama envelopes ahambe njengamanje ayowenza imali. Abasebenzele mabalele ebusuku. Njengoba iphethe esandleni, it's a contact point. I release wealth, I release money into your lives. In Jesus' name. May you go and prosper and lack for nothing. In the name of Jesus. Amen. May the King of Kings bless you. Simeme ngeinyawo sonke sizothanda. So vele uyiphethe baba. Akusasa uzobe ungekho. Ilethe baba masuyiphethe. Iwoza la ngubamba isandla. I bless you in the name of Jesus. I release wealth into your life. In Jesus' name. Naye inemali. Ngicela simphambe isandla sakho. Say, I believe. I confess. I confess. I am the head. I'm the head. I am not the tail. I'm not the tail. I am above. I'm above. I am not beneath. I'm not beneath. I am highly favored. I'm highly favored. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I speak to money. I speak to money. Imali izekimi. Imali izekimi. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngibiza impumelelo. Ngibiza impumelelo. Izekimi. Izekimi. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngibiza ukuphila. Ngibiza ukuphila. Kuzekimi. Kuzekimi. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngikhuluma nemali. Khuluma nemali. Imali yami. Imali yami. La ibanjwe khona. La ibanjwe khona. Namhla ebusuku. Namhla ebusuku. Ngiyaleza ingelosi. Alizingelosi. Ziyilande. Ziyilande. Egameni likaJesu. Egameni likaJesu. Laba abangangibhadali. Laba bangangibhadali. Thumela ingelosi. Thumela ingelosi. Zingilandele imali yami. Zingilandele imali yami. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Namuhla. Namuhla. I receive an anointing to become a multi-millionaire. a multi-millionaire. I receive an anointing I receive an to anointing become wealthy. to become wealthy. I am blessed I am blessed in the name of in Jesus. the name of I Jesus. want you to say this. Surely Surely goodness and mercy goodness and mercy shall follow me shall follow me all the days all the days of my life, of my life, and I shall dwell and I shall dwell in the in house the house of the Lord of the Lord forever. forever. Amen. Amen. Lift up your hands as I speak the blessing. I decree over the people of God, they shall live, they shall not die. They shall prosper, they shall lack for nothing. They shall be in good health, they shall suffer no sickness. No weapon formed against them shall be able to prosper.
Every tongue that rises to condemn them, I condemn it in Jesus' name. For this is the inheritance of the saints. I decree you are the head, you are not the tail. You are blessed and highly favored. Say, I am blessed. Say amen. Clap your hands and give God some praise. Kukhona ungakahambi, kukhona abantu la. Kukhona abantu la umoya ngcwele akhulume nabo ukuthi balethe iseed ethile enkulu. Siyacela ukuthi singakahambi beze kithi bazokhuluma nathi. Bazoza nayo kusasa ngoba umoya ngcwele ukhulumile nabo. Whatever le seed enkulu from 10,000, 20,000 kuyaphezulu, umoya ngcwele ayikhulume kuwo. Uzoza ngaphambili, uzoza la, uzosithinta. uNkulunkulu akubusise. Ake ngishayele uJesu izandla. Hallelujah. Praise the Lord. Ngicela laba abanethi kakhulu ngomkhuleko abangaphilanga. Kusasa sosikhulela abantu ngicela bagula serious bazomala. Nina seningagoduka labagula serious abezela.